namhlanje unyaka singongo nemzimela babe namhlanje unyaka singongo nemzimela babe namhlanje unyaka singongo nemzimela babe namhlanje unyaka singongo. Ashaye, ya, long mile di lai kulir gengo. Nani niazi bafwe tangzal no man, abo. Ah, womacho. What ngisho nje. Ngiyaqala ngiyathika mangabe ngakuthikanga maphathe kabi engizwa ngodlebe owami. Ushwaba zoyibale bekuyana njalo wemacho baphatwa mamiliyoni
izinyo kwathi ungavele ishida isibhamu phakathi kwamazinyo ubethembile ukuthi ukuthi ngathi ngempendule lesi sigegeza kaphimba kuso kanti cha asihlaza manje kulo nyaka impela ngidede inkosi kumele kuyo lenkosi phakathi amajika ngifuna ukwaqeda kancane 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 azaphela ngiyafinisha wena wabona amasheshe eshuma namhlanje asha ukuba amafenda lapha eduze kwami ungangenzi ukuba fenda yakuzwa amafenda yakuzwa nganyana ukuba fenda se uyabona manje ngizofika kakhulu uyangishekisa wona madala suzenza ongazi nawe manje ukuthi ngacala kanjani asazi manje ukuthi ngagwilila kanjani ingani mina ngagwilila phesheya lapho sama nawe ngibana sifase ngamaketano njenge-King Kong abelungu bavele bekubuke nje ubani osowonisa wazi ungibona abelungu bekubuke beshenje imali usabenza uvele uhleke nje ngibona umoyise yakayelo abelungu bethi ngingamadola bethi ngingamayuro sathola kanjalo sinongubani ungubani wabuya wathela ngabantu mina ngasemkhuzi cash endaweni angikubuze ngibona konje wena ngathi ngani wathi ngifuna ebramdish umastende wemkuku mfana wami ngizongena sengidle malapho lokudla nje ngigilisa yonke lemkuku ngibona ukuthi izosho ukuli washumkuku yela shikodo lendoda yona into lapha kwamnandi bawumumisa amabhibhindi angikhuluma indaba zamuntu nyanhlala lapha nje ngiyaqoqa uyakhumbula mngwana muntu ushisela emhlopesha belanda uqhamuka usukhala sengathi kuyiselika yathi le indize eduvalwa ngenisa ugijima phakathi ngasoyile bakulandela abafana becala lapha nomanje bezulu beza ukuthi bathi wefuthi futhi waphuma lapho usujula kumanje kanti kuqathathi sami sebesididekile phela thina sithi hayi cha futhi umgubu selahlekile kanti cha uqathathi sabo kuzimalala wazwakala ukubhavula ngolaka usuthi responde Igcokama yena sifo sasebhalweni kanti sinjani yena simdabula umzango sasukayeka nyanya finish bahleka bafana wazwakala usuthi yena bafana bona uzofisa lokho sekhaya yes uzofisa lokho sekhaya angihloniphi Daniel amayizela nophetha ngitheki ngiyazo madala ukuthi vele uthemba ukuthi umdala umuntu omdala vela kayishaya zokudibe sibhanoyi ngisibekile isimo sasebhanoyi sokuqondisa unyinyini yithi hlala njunethezeka mthanda womculo mina nginqola emasondo sonke ngisimela esishayisa sendleleni yakhe angisukeli muntu ngikhuluma lazindaba nje ngithwele isiphambano ngigodla amanxeba wakho umzimba uphusitha vele umkhathi umculo wamaskandi lowo sudelelekile ngawuthatha ngawubeka eqoqele umphisi makeke ngabonga ngomona ngiyihlala nabafisa bemanhlalunhlala eqenjini lebhombe enhlunkulu ngabathatha ngabahlanganisa abaxolelana namhlanje ukubathola bekhulula namarabha njengegama lakhe sebekhohliwe ngiyakhumbula nje ngonyaka webhadi 2010 ngigijimisa ushilisi nendiya endlini ngasho nje ukuthi wayeze ushilisi nendiya ngingodlela ninamabhamuza ngoba nikwazi ukubonga ngibonge ebekileyo ngithekela ngibafana kuyela nezisizo hayi kabi isikhathi eside awufuthi hawe uthongizela ngaqeda umfana nomuntu abagcwele impunzi washiya phansi ingabane zonkuluko zimida wagcwele ingabane esikudla notshwala baselikwini ungabe kumali khona lokho nomkabo wakhona noma komisa yinqina bese kwenza ukukhuluphala ngathi ibhokisi esihluliwe ephumerini yes naxoba amagama laza madoda ngakhipha isoka ngazoloza angena phela mqondisho ngasinyathi yiya kwena kandaba nangawafakazela ngathi yiya kwena kandaba ngendlela ngibopha nje namkhawulo vele into zendaba efiyasathi yangisagamane ngikhuluma nawe nje kubhele enjezini eyitezi kwamasho ngikhuluma nje nasho mayitaba ngifonela nge-TV kanti indaba kubhodisi wena uthi uzikhipe nje esipotini nje ziyawada mabele fanwepipi sandisi ho ebhekini khona sengifikile qathatha kazi lokho kwelazi kuqabuka izondi kohamba kufikephi nokuxoxa iy'dala zami zomjongo ngafike ngathi nkala kwata izondi nkala ngathi usuke nkala kwathi naye bo ngathi ugodo kwathi naye ugodo emabona ubalo ngathi amanzi
haya ngepunchline ake ngazenza mina ngathi ngingaqonda ngaqonda amashini ngibheka namhlanje isho ngalifuna amalobolo ngengane ingane yayazi nokuthi injani yasoyini hayi ungasinankomo mkwami ngabe ngiyakuzanganda ngaphela ngisho mathina inyeni mfoko mkhonsabe nangifakazela nayihlabathe ngosuthi umandlakazi baphela imbuzi bakali inkomo yebo ngiphathe kakhulu lento ukuthi ngisena baba ngithanda ngaphelelo ngoba kodwa ngoba babalazi ngoma kholobo phatha noshwini wena ke sombisi bangane nami ngasho liki ke ngokusabuyekela ungane ngoba josi ngoba josi leyo bheke ngoba babalazi nina baba badala kancane umathithi umbona yathi banyakaza ugadlaza wethe kule njomatami size 10 into eninokuyibuka ubaba lo yena baba thi baba ke mina ngindaba empika kamambatha sebesina amatefa umpapha sonyathi ushishilisa dukula zekuqeqeqeqa iphuma kwasimo namathuba khethenisi Kaula fala. Naku suvakashela ngale eBackville. Bashaya mngani wami, bashaya man, no. Cha hayi angikho kokunye cha hayi ngenye indlela yabo kodwa nje mina senginalo isithi indlaba ephiya bafowethu cha yes yazi ngithi nje cha ke ngipake la phansi la ngipaka khona ngilalele ngizwe kahle hayi man hayi angichaza lo mfana man hayi ingoma ishaye umntalapho grand yabo ayikho into eshodayo ayikho into eshodile yonke into nje right kuzofanele balandele ngemumva yabo kuzofanele balandele ngemumva ngimbekile khona kubo Igcokama cha uyachaza kodwa ngabe yami ngeke yabo hayi ukhona mina ngiyakuzwa mina ngikuzwa ngempela papa yini wafethu mhlambe ke ukuze sikwazi ukungena kuDecember ngiyaqala ngiyacorrecta uma uzothi kwakhumalo ubuzo ongena la ekhaya ngathi khona uzokuzwa ngazuthi kungcono yabo angifuni nilale into engasile ningabakithi no ngeke nginiphose wena ngizonifaka endleleni eqondile nje eqonde ngendlela eright yabo ngoba mina bafethu ngumfana ozothile nje oyithulele ongenankinga bafethu hawo ikholo elihle hawu Jehova abe nani nonke nilale kahle nibe grand yabo nilale kahle bafethu nilale kahle sizodibana kufanele ngiyeThekwini kunama performance amaningi kakhulu lapha ya kufanele ngiyenza kuzofanele ngihambe ngiyolundi kufanele ngiphinde futhi ngiye29 ngibuye ngihambe ngibile eThekwini bese ngiyabuya ngizela iGoli so oseduza nalezi indawo ngilokhu ngiyifaka ngithi ngiyoperforma kuzona akekho azobona ukuthi ngenzani ibuphi lobunandi abantu ababuthanda ngami yipi indlela engenza ukuthi abantu bathokoze so nje ngithi kwamanje emabhukweni nami embhalweni wami ngibabhalile onke ama-artist ngabhala yonke indlela ngaze ngafika eNzansi so ngithi ngiyacorrect kwabanye ngeke phela ngicorrect kuyo yonke into yabo amen.